Kahle bafethu. Kusasa kahle. Sesiyathandaza abantwana benkosi. Asithi kancane sesihamba nodumo sibuyele emuva. Sebe nenhlanhla lomuzi kaMshengu. Let woza namanzi. Sube nenhlanhla lomuzi kaMshengu. Uthi lo mama wekhaya Mazulu lo. Uthi Ubuthongo abukho, selokuhamba umyeni wakhe la ekhaya, ubuthongo abukho. Kodwa uthi uma kuduma isigubhu lapha ethempelini kule ndawo ayinika uShembe, kuyafika ubuthongo la ekhaya. Vele kumyeni wakhe wayesenayo ingubo emhlophe, kufanele besondele kisibatshele ukuthi kufanele kwenziwe njani. Amen. Kodwa kudumo namhla lokwemukela umfundi selulethela ekhaya umkhokheli. Amen. Usuzophila ke mama manje. Njengamanje baselukakile laba nje, ukakwe ugesi wasezulwini. Amanzi nika lapha umfundisi. Amanzi ngojeke noma ngento enkulu. Phuthumani bo, umuzi Bhakede mkhulu. elincane. Elikhulu kodwa. Phuthumani namanzi. Njengamanje ke sengiyibikile inkinga ehlupha la ekhaya. Sesiyathandaza sonke home home home, kusala umfundisi ebusisa amanzi. Sithandaze umama nangu phakathi kwenu, mthandazeleni ukuthi konke lokho okuhlupha la ekhaya uShembe kukhiphe. Akuthonga kufike la ekhaya, ngoba lobuthongo uma kuwumuntu ongasekho ofuna ukukhuluma ohamba kabi, akamqaqa amazinyo uShembe, abuye azosho ukuthi ukhala ngani. Kuzokwenzeka mama. Size nogesi nje usibona. Wena mfana, mfana. Lena eyakwaMathenjwa. Manake lo mani khona lapha. Khuluma mfana, tshela lo mshumayelo umnika umbhobha amemezele ebandleni. Cha, bathi nansi imbuzi yakwaMatheko. Iyo inkomo. Inkomo, hayi inkomo. Nansi inkomo yamathela. Nika umvangeli ukhuluma kakhulu umshumayelo. Uthi umntwana nansi inkomo yakababa umfundisi uMathenjwa. Ithi yona amukela ngayo ibandla. Amukela ngayo amabandla. Amen. Oh sibabusise, hayi. Usholana engakusho. Inkosi babusisa bakwaMathenjwa. Amen. Qhubeka mvangeli. Uphi umnguni? Hamba lapha baba. Inkomo le amabandla amukela ngayo umfundisi. Hayibo, bambe ngashaya umfana. Mano, woza ngapha. Ni ngizela ngombhobho. Iyo yamabandla amukela umfundisi. Qhamuka empahla eqhamuka emabandleni. Ngiyethemba ukuthi amadlebe onke aseyilalele lento engizoyikhuluma. Impahla le engiseduze kwayo ngeyamabandla emukela ngayo umfundisi. Nikukha. Hayi. Hayi, nikukhanya. Akhiphe isibusiso. Bese nithi amen. Anijwayele lo msebenzi. Ayibo Nkosi. Ayibo Nkosi. Amen. Uthi ubaba angedlulise lesi simemezelo noma lesi sibusiso ukuthi inkosi inibusise. Amen. Akoko amen esiwufunayo. Inkosi inibusise. Amen. Angujayele u-amen omncane. Phela ngiyi-quality mina ayibonga. Hallelujah. Azithi inkomo, zithi inkomo. Imbalo njani? EyakwaMathenjwa ibovu ngokuphahlazekile. Inkomo yakwaMathenjwa ibovu ngokuphahlazekile. Tshela umshumayeli mfana. Angithi mfana wami ungathi ibovu ngokufahlaza, ithanda imfezi ngokubovu. Inkomo yamathenjwa ibomvu ngokufahlazile Imfezi. kwamukelwa ngayo amabandla. Amen. Ngobani labathi amen? Basukuphapha kuphapha. Inkosi babusise umfundisi uMathenjwa. Amen. Hayi mncane u-amen athandi. Awu ngizophuza isobho. Woza nenkomo yamabandla. Nangu ukhulumela amabandla. Mama ngicela mntana lapha. Inkomo kumele amabandla inyama. Hayi, ayimukela amabandla. Kumele umfundisi. Bemukela inkomo amabandla amukela ngawo umfundisi. Mane shintsheni emnyama memezani le ngenhla. Uma emnyama ke nishintshe. Inakhuzana. Hayi, kufuneka into emnyama bebezale lena. Umzondo. Lena nje. Umzondo. Hayi. Umfundisi. Yona mukela umfundisi. Niphinde nilaleleke ngoba mina kade ngidla izwe lami liphezulu vele. Inkomo eyemukela umfundisi nizongihlupha-ke ngombala kodwa bazozwa abaningi. Imzondo khona nizoba ngena esiteji engikusona ngcono mina nginishintshele ukulalela nina nilalele nithi ongenani impunga. Khipha isibusiso khaya. Inkosi nibusise. Amen. Sekhona okunye. Awuthi ngiphinde. Inkosi nibusise. Amen. Inkosi nibusise. Amen. Ayi seliyaphapha leli khehla. Ibusise zengaka baba. Sekuphele. Ake sidedele singaye. Angibonge bantwana benkosi. Niyabona ke ukuthi ilanga selinjani, ngicabanga ukuthi into zonke ihlelekile. Thina nje sesilele la. Impahla ke kethulwa ke zonke. Sisazoqhubeka futhi zethulwe ezinye uma siphuma kufuka nathi kuseni. Amen. Amen. Salinda abefundisi abagcobo abefundisi bephelele. Kusazothulwa konke okufanele. Njengoba sithule samendlini kodwa shuthi njenganamuhla nje inkomo njengoba sekubizwe lezi ezimbili seziwu4 zizonke befundisi. Imiphefumulo yazo ngenzela uma senithandaza ngoba khona inkomo ezimbili ezibulewe ziyokwenzela ukuthi zinilungele ukuthi nibe niyisebenzisa manje. Amen. Amen. Kusho ukuthi nje ngenzela befundisi uma sebethandaza phela baba abakathandazi beyibeke nalomphefumulo wenkomo ukuthi nayo kusho ukuthi sezizine manje nalezi ezibalwayo. Kusasele ezinye futhi ezothulwa kusasekuseni ngovuka nathi. Amen. Kusho ukuthi ke bakwethu abantu abayimisele kakhulu abaphekako kuqalwa ngamatiye bephuza abantu kwenza ublack kudla ukulala behla abantu bese kuphekwa kuze kuso ngoba kusasa akufuneki umuntu ozongawuboni umsebenzi ngoba kusabila amabhodwe. Siyacela nje ukuthi abantu bebambisane manje kulunge zonke izinto. Likhona ke ikomiti nobaba abagcotshwa abazobe behlela. Ngibonge kubavangeli bakuleli zwe nabashumayeli bakuleli zwe ukuphelela kwenu kulomsebenzi. Ngibonge nakubefundisi. Umfundisi lo ngapha ade shumayele ephethe inkonzo uphuma ePaul Petersburg eDumbe. Ayibonge inkosi. Umfundisi lo ngapha umfundisi eGoli uKhanyi uphuma kwaHlabisa selokhu efike ngesonto elidlule lapha uzohlala lo msebenzi uzowusilela ukuthi akuthi kuhlatshwa esekuphungeke yonke imimoya emibi. Ayibonge inkosi. Ngishela ukuthi ngibonga kakhulu sebewenza umsebenzi wayimpumelelo nakho sebewuvulile manje umsebenzi akusekho kuyobuye kume sebewuvulile. Kusasa ke manazi hayi ngcwele nali itende nilibona lapha nilungiselwe phesheya stadium. Lapho ezoshaya khona abefundisi abazobe begiya khona nabavangeli nabashumayeli. Njengamanje nje bawubuka iwashi abantu zisetshenzwe lezi impahla lezi lezinkomo bekhuluma ngazo zonke ziyasetshenzwa nje njenganamhlanje. Bese kuthi nigade inyongo le yale yakithi nibhala kule nkomishana emhlophe ngaphandle, inyongo yakhona yaphuma nje nifake bese nibhala ngaphandle eyani le ikhishwe mina ngibukela amabandla niyibeke kanye kanye nenkomo ndawonye lezi zingahlangani. Lena futhi nibhale nenimukela ngayo nina umfundisi nibhale enkomishini lemhlophe nenkomo ihlale ndawonye. Abazoyidinga befundisi sengidedela abefundisi. Asibonge mfundisi. Wathi khona inkomo ehlatshiwe lapho pho amaqathazo. Usifikile nje kusho iphunga lenyama silazi. Kuyancitshwana la ekhaya. Thatha inkomo embili izolo. Thina sikatholi lutho. Sengiyahamba. Usithole kani? Siya kuyikuphi? Abancintshani go abantu bala sengibabona. Sengihamba mina ngithatha imoto ngiyahamba. Ngolala eThekwini. Ngeke ngiyimele le ndlala engaka. Eh? Sonke. Inkosi ayibuse uguqa kwebandla sesizothandaza sonke. Amen. Asibonge. uNkulunkulu omuhle Shembe oyingcwele yamukela Nkosi lo msebenzi Shembe wemukele wuwe ngicela kuba namhlanje bonke umndeni Ayibezibane kulabo.